uma umuntu ephila kufanele ukuthi azi ukuthi yena straight umuntu oyena kulamdala yini ukuthi azethembe ube nethemba uNkulunkulu nje ekudala kwethembile and uma ungasayithembi wena sokuzokwenza ukuthi yonke into okufanele kube ngeyakho ngingangena ubona abantu abanye benza izinto sibe amapiece ungazithembi kunomuntu namhlanje okufanele athole umsebenzi kodwa ngoba uzofica abanye abantu ababona ngathi bangcono kunaye bese yahlehla kanti ukuzethemba kusho ukuthi la ngizongena ngoba uma uyofuna into ithi nje la ngiyakhona ngiyosebenza lo msebenzi engubhidele ngizowuthola lento engiyakhaya lendle engiyakhaya izophela definitely sure ngabe khona abantu abangivimbayo kodwa izokwenzeka ithemba nje wakuthiwa ithemba libulali sokuyiqiniso into engenza ukuthi uphile khona kukodwa ungakathandazi ungakawuthinta umuthi iba nethemba lokuthi uma ngithandaza uNkulunkulu uzongizwa uma ngisebenzisa umuthi uNkulunkulu uzongizwa yabona.